Naso sami ngeke ngikwazi ukubuyelana nalo muntu lo. Angimthembi into angenza yona. Into angenza yona imali engayikhipha ukuthi ngiyilungise mina. Ongenze ngangabathemba abantu besilisa kuyimanje angifune mfana ngifune umuntu owumfana ngenxa yakhe lo. Nakhona ukuthi aqamba amanga angilethe la ezongibukanisa nabantu. Kangicika kwayikona lokho. Ukuthi angilethe la bungangifonela ingane ungitshele bungangitshela ingane ihlale phansi. Angithi ubusungiziba wena. Ngiyakumessage ngiblock. Kodwa ngifake intwala. Ngizama na Facebook ngibona lutho ungiphendula. Wangifake intwala nje. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So ke njengoba ubhuti wami ela eceleni kwami kusho kona ukuthi khona lo person asabalekile kakhulu enhlizweni yakhe ingakho ela efisa usibaphinde futhi bahlanganise uthando lwabo ngoba nakho usamthanda bengeke ezela uma ngabe kuthiwa akasamthandi. So ke usakhombisa ukuthi usayimisela inkosi yami ngaye kodwa ke asike simuze ukuthi ngabe siphathele ini. Sabona kunjani? Ngiyaphila mama yaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ungangisaphi. Oh hayi. Ubani ubhuti Sibongo? Ngwandlela mina. Ndlela? Yebo. Uyazi usingahlonipha Ndlela mina? Hayi, ubungazi lokho. Alright, uyombona ubhuti wakho one day ukuthi akekho namhlanje. So ubuye kuphi ngokuhlala? Ngibuya ePinetown eAshley. Ashley. Yes. Oh, okay. So benjani impilo yakho sakhula, mhlambe esikolweni, isekhaya, emndenini, ingasekhaya, sesontweni, la nje bokukhula ngakhona bekwenzakalani ngawe? Bengathanda ukungena kakhulu kona kodwa hayi bekuthanda ukubanzima kancane nje. Okay. Kodwa okunye nokunye bekuya ngijwayele. Okay. So manje right. Hayi ngiright manje. Okay. So uba lo person lo emisele kangaka ukuthi ubuyelane naye njengoba usula uhleli nami namhlanje. Oh, lo muntu engifuna ukubuyelana naye nolithando akaZungu. Zungu? Yebo. Oh, okay. Nahlangana kuphi? Uqala ukuhlangana kwami naye kwakuyise eThekwini eBhishi. eBhishi? Wawubukuthi? Hawu sasiyozipholela. Okay. Mhlamba uhamba wedwa noma abangani umndeni? Hayi sasihamba nabangani nje ngoba ibona bangikhombisa nje ngabe nami sengitheleka kuyena. Awu, kanti wena uzibonela uyakhonjiswa. Phela kwakuyindoni yamanzi nje. Qhakazile. So uthe ufika kuyena wawusisondandi. Kolaba osisuthi ufika kubona uyothi uyabathola bahlinile abangeneki ubone ukuthi ikwazi kwanzima ukukhulumana lo muntu kodwa nje ngiyifuna namba yakhe. So wathi ufika kuyena kwenzakalani? Wakubhampela noma nje wavela ukukhulekela? Okwangimangaza kakhulu indlela eyimuhle ngayo kodwa nje wavele wathela umoya phansi. Okay. Ayikwahambela nje naye kwakhulumeka nje. Mhlambe ngabe uthe usuqala ke manje usukhuluma indaba eziya ngasothandweni uke baqala bayidonsisa noma wavele wagxuma wahlala nje i-relationship yahlangana? Kwaqala ubani nedryana nje kodwa what dries? Phela kukhomisa ukuthi naye wayekhona interested kimi. Okay, so nahlangana kumuphi unyaka? Kwaku 2020. Nathandana ngawo futhi lo 2020. Nibe neminyaka emingaki nindawonye nithandana? Benawo nje iminyaka emithathu. Okay. Sesiphushile. Oh, okay. So ngiyazi relationship vele masaqala kwenzelana izinto ezinhle mhlambe osayikhumbula nje iziphi? Enenzelene zona nina noba u2 kwi relationship yenu? Sekukuningi kakhulu. Kodwa nje engakuthanda kakhulu kwakumhla sasilapha ehotel eThekwini nje. Okay. Sasisobabili nje. Nibukhile. Sihleli nje sathi hayi sidlala usuku lonke nje naye. Okay. Nenzani lapha phakathi? Hayi phela nihleli nenzani? Hayi ngangimthengele phela ibiliboco lokho ukukhala kahle sihleli sobabili phela. Okay. Sifuna ukwasana uze kuyofika phezulu ukuze kubone uJesse Mbala phela ukuthi siphalaphala lesi. Okay, manje ke inkinga isiqala kuphi? Yini le nenza ukuthi nihlukane senesikhathi eside kangaka nithandana
yonke into nje ihamba kahle. Manje inkinga ukuphi niqhathwa yini? Into angitshela yona ukuthi iney'ntwala engazazi nami ziqhamukaphi. Iy'ntwala? Ekwangidida kakhulu nami lokho. Zayibuya kuphi? Nami ngisamangala. Ingakho noma ngidla ngifuna ukuzokwazi. Ukuthi zaziqhamuka kuphi ngoba phela mina esayidini lami angazi ngempela. Mhlambe wena the time kade unaye kwezothando ukhona omunye umuntu ubunaye futhi? Hayi, bengamsheri namuntu. Bengamsheri namuntu? Lutho. Noma yena abengakusheri namuntu? Hayi, ilokho engizothanda ukukuzwa namhlanje ngoba ngizama ukucheck ukuthi mhlambe akekho umunye umuntu ke noma ngabe kuthiwa ubungathandani naye kodwa ebenibonana naye nenze izinto ezijulile. Akekho? Hayi, akekho. Okay, mhlambe into wayeqake. Because ngiyizwe bachaza ngalokho ukuthi kuyenzeka zibe umeqo uzeqe phansi. Hayi. Manje wena uke wayilapha kanjani lonto? Hayi, ngasizwa ugogo wami. Ngoba ngathi ngimbikela base sengitshela ukuthi hayi into ilungisa kanje sahamba sobona umuntu kwaseke kuyalunga. Oh, okay. I hope njalo ayikho into ngifihlela yona because usisi mayifika la uzongitshela yena na kanjani. Angazi ukuthi wayibrush ubuzi. Ngicela nje ukhiphe lokho ongifihlela kona. Kwenzakalani? Ngicela ungithe. Yabo nje ubuso bakho body language isho ukuthi khona lento ongangitsheli yona kwenzakalani. Akukho ngempela, akukho ngempela. Usho? Hayi, ngabe mase fika usisi angeke aze afike nezinye indaba la. Ongayishongo wena kumina. Hayi, ngabuya ngisukela wena. Okay. So njengoba sinikezile inamba yakhe ukhona angazi noma wena ukulungeleni ukuthi afike angene ukukhulumisana nabo sinobuso. Njoba kade ngangizama nje ukumfuna kuyinto kade ngathi ngiyifisa nje ukumbona. Okay. Mayethi kusisi mina angifuni ukubuyelana nawe. Uzoqhubeka umncenge mhlambe umlokhu umzama kancane kancane noma uzobe nje usuyalahla ithawula. Hayi. Ngizozama kona ukumncenga kodwa angithembisi ukuthi ngizoya kude kakhulu kodwa ngizozama. What if usethola umunye umuntu athandana naye? Angazi lapho ngizomisa kanjani. Ithi ngivele ngimlande ke. Hayi, ngicela ungilenze. Sharp. Ngosandaleni. Siphinde sikwamukele mbukelo lapha ekhaya kuhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. Usisike uvumile ukuthi asijoyine ingakho ela uzozwa konke abizwele kuwena noma ungenzeka ukuthi ubizwele kona asazi mhlambe sokwazi ukuwina mhlambe futhi cha angazi akusibone ingabe kuzogcina kwenzekeni. Sawona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Usisi wabayi sibonga? Wena uthanda ngazongo. Okay, ubhuti mazi? Yebo ngiyamazi. Yajabula umbona? Yebo kodwa ngicikekile nje. Yini ucikwa yini manje? Uyangicika lo bhuti. Wenzeni? Lona ngangithandana naye. Ngelinye ilanga nginaye. Yonke into yayi right kodwa ikhamba nesikhathi ngabona senginezintwala. Noma ngiyinwaya nje ngangiyibona ziphumela. Kwangithelela ngezintwala. Ngamtshela ukuthi ungithelele ngezintwala ngazi noma zikena noma kwenzakalani. Angisamfuna ngazi ukuthi ufunani kimi. So njengoba sikucelile ukuthi usijoyine ikhona into afisa ukisho kuwena ngiyacela umuphi isikhathi ngomlaleli ubizeleni la. Ngicela ukukhulumisana naye. Uthando, into engikubizelela ngifuna sibuyelane. Ngisakuthanda mina. And akupheli ukucabanga kwami ngawe. Ngisho ngihleli nje kunemicabango engifikelayo ukuthi ukhona umuntu osangithanda. Ngiyazi usangithanda. Engifuna ukuthi sibuyelane. Engakwenza kwakuyiphutha. Mhlambe angazi ngingayibeka kanjani kodwa ngiyayisola ngakho. Ngicela ungizwise kahle ke. Mina ngisakufuna. Into wayenza ngimina ungifaka izintwala mfethu. Ungifaka izintwala. Izintwala. Yazi ungenza ukuthi ngingasathembi umuntu wesilisa.
Angisakufuni hlukani nami phansi. Ngahamba ngabona ukuthi nginey'ntwala ngabatshela abasekhaya ukuthi nginey'ntwala bangilapha. Ngathola ukuthi wena lezi iy'ntwala zakho ngiyithole ngenxa yokuthi unentombi eyisangoma. Intombi. Intombi eyisangoma. Awuyazi? Hayi. Intombi eyisangoma mina. Hayi baba usuqamba amanga wena. Awazi ukuthi unentombi eyisangoma? Hayibo. Awuyadlala ke. Intombi eyisangoma nami. Na uthandana nayo iyona le edala ukuthi sibe ney'ntwala. Nganginey'ntwala mina ngenxa yakho. Angikufuni. Sengisola ukuthi kwayintwala mhlambe ngizithathe kuwena. Wena wangithelela ngey'ntwala. The time ngihambe ekhaya ngibatshela bangisa kumuntu. Lowo muntu yena wangitshela yonke into ukuthi kahle lezi iy'ntwala zifike kanjani mina ngoba nganga-understand. Ayekho umuntu engangithandana naye. Ngangithandana nawe kuphela. Kodwa wena wakhetha ukuchuzana ukungifaka iy'ntwala. Hamba ucheat nezangoma kunjalo. Hayi, angisikhumbuli kwasona mina. Musungenza isilima. Khuluma iqiniso. Wajola wena nesangoma the time ujola nami. Lezi into lapho ngithole kanjani ngoba akekho umuntu engilala naye ngaphandle kwakho. Qonda ukuthi mina angibheke kahle. Kuthiwa walala naye ke noma kuthiwa uthandanike naye walala naye mhlawumbe oyisangoma. Hayi mangikhumbula kahle. Noma mhlawumbe mina ongasathazi kahle. Ngoba hayi sangoma nami. Hayi. Awumazi wena usibahle lo esangoma lo wathandana naye. Hawu. Khona into esengayibona efonini yakho leli. Usibahle. Lo esangoma awumazi. Angizange nginayo kodwa khona into engayibona efonini yakho ngenxa ukuthi ngiyakuthanda ngizange ngiyinake leyo nto. Imali. Ngathuka sengiyibona senginey'ntwala. Zingenele efonini yami. Baba khona izinto ezingisolisa ngawe. Jesu. Ongasanginaki wena. Kanti ubhizinesi sangoma lesi sajika lapho sangifaka iy'ntwala. Mina noma kuthiwa ngiyayinwaya noma kuthiwa ngiyibona iy'ntwala ziphuma. Ngicela ukuthola kahle le sangoma. Ngicela ungafihli lutho. Hayi. Ngizokhuluma. Khuluma nje iqiniso. Ngicela usitshele. Yebo ngiyayivuma. Kodwa ngiyakhumbula ngicela usicela ungitshele yonke into wangifihlele wathi ayikho into engifihlela. Lo sisi lo wathandana naye noma komasibambisana nje wangaleso sikhashana. Hayi umuntu engangimthanda mina nangu phambi kwakhe. Okay. Esangoma. Hayi kwakuyiseceleni. Aseceleni. Angithi nami ngiyayidlalela. Kodwa hayi intwala hayi ngiyazi ngempela. Hayi ngiyazi ngempela hayi. But uyakhumbula ukuthi i-relationship ayikhandwa ngamanga. Njengoba uzocela uthando la bese ngeke isidingo sokuthi uqamba amanga. Usakwazi ukubonana nalo sisi lo isangoma namanje? Hayi lo ngalapheka nje. Hayi Awukwazi uphinde ubuyele kuyena. Angikazi nje. Ngagcina mhla engizibu nothando. Manje ukhona umunye ubonana naye. Hayi akekho. So ufuna uzobuyelana naye uzofocus kuyena kuphela. Ngikona ungiletheke namhlanje. Uyamuzwa ukuthini? Mina sisami ngeke ngikwazi ukubuyelana nalomuntu lo. Angimthembi into angenza yona. Angenza yona imali engayikhipha ukuthi ngiyilungise mina. Ongenze ngangabathemba abantu besilisa kuyimanje angifune emfana ngifune umuntu owumfana ngenxa yakhe lo. Nakhona ukuthi aqamba amanga angilethe la ezongibukanisa nabantu. Kangicika kwayikona lokho. Ukuthi angilethe la bungangifonela ingane ungitshele bungangitshela ingane ihlale phansi. Angithi ubusungiziba wena. Ngiyakumessage ngiblock-tika. Kodwa ngifaka intwala. Ngizama na Facebook ngibona lutho ungiphendula. Wangifaka intwala nje. Ngikuthembe kanjani futhi?
ukwazi ukungijithela ulala nezangoma eceleni. Ngikuthembe kanjani? Yini mina into engizoyilungisa nawe kahle kahle? Engizokufuna namhlanje ukuthi ngisakuthanda mina. Engakwenza ngiyayisola ngakho. Njengoba ngila ngikhombisa kona ukuyisola. Ngiyaxolisa ngeke ngikwazi. Angisakuthembi. Kanjani mama? Ngeke ngikwazi. Ngikuthembi, ngizokuthemba kanjani? Ulale nesangoma. Sangifaka izintwala. Ngangihlezi ngincinzelwa yonke indawo la khona iboya, yonke indawo. Make ungitshela ukuthi nje ubusuthi awungisangithandi manje yonke leminyaka. Into engenze ibuhlungu kakhulu. Yonke leminyaka ngihlala nje yonke. Kakhulu. Uyangicika nje ukubuka nje kuyangicika shem. Uyamuzwa uthasa ngithanda. Ngenze njani? Ya akwazi ukuthi umfuqe akwazi ukumphoqa. Mhlambe uma usayimisele ngempela ngaye. Mhlambe ngenzeka ukuthi manje ukwatile kakhulu and uyasho ukuthi akasakuthembi. But mhlambe ngangcono ukuthi umnikeze isikhathi athi ukuphola kahle enhlizweni kuyima mhlambe bese ungabuyela kuyena. Isikhathi sona ngingenaso ngoba kade ngangilifisa lo suku. Ngiyaphoxeka mithi. Ngiyaphoxeka mithi asangithandi phela ngoba phela mina ngisamthanda. Ngenze njani mina? Ngenze njani ngithanda? Bona uthi wenze njani mina ngiyakusaba manje. Wakwazi ukuchitha nesangoma. Isangoma. Sengiyenzani isangoma? Uyazi yonke leminyaka le sahlukana mina nawe. Njoba sahlukana. Bengakaze nje ngimthinde nje umuntu esifazana. Bengidlalela kude naye. Ngobani? Ngisathanda wena. Engikufuna ukugodwa nje. Sibuyela. Sizangakulungisa konke lokho. Akhambi kanjalo. Khambi kanjalo baba. Khambi nje kanjalo. Ngiyacela manje. Akhambi kanjalo. Ngiyacela. Ngiyakwesaba wena. Ngifake izintwala. Ngiyacela. Isangoma sakho sangifake izintwala. Yazi imali engimoshile mina. Singayikhokha uma ukuthi kanjani ngayikhokha mina kuleyo mali. Engikufuna nje ukuba nawe. Yibona engikufuna nje kuphela empilweni yami. Ngize ngikwazi. Ngisho umuntu wesilisa nje ngiyamsaba. Angisathembi umuntu. Hayi, sesengicela ungikhulumele naye bandla ngiyacela. Ayikho asinto azoyikhuluma nami. Ngiya-understand but awukwazi ukumfuqa because uyachaza ukuthi ayikho right okwamanje. Mina bengithi nginikeza isikhathi athi ukuphola ahile nje ngokwenela kuyima ubuyela kuyena. Ngishuthi mangithanda kwamampela uzongilinda. Hayi, unzima ke lokho kumina. Ngoba sonke lesikhathi nje ngizama ukumfuna. Ngize ngabhalela iBlack Life TV ngoba phela kade nje ngangizama ukumfuna ngingamtholi yonke indawo. Usuku kade ngilindele kanje ngizophoxeka. Yes, but you understand ukuthi akakabi right. Emoyeni nje isengqondweni senhlizweni waphoxeka kakhulu ayithe uzomphatha kahle because i-relationship yenu about way right. So mekuthi uzimisele ngaye kwamampela ngiyakucela umuphe isikhathi aphole mhlambe ke angathi bephola ubumlindile ebehlafuna mhlambe benakekeleka angiforced but nawe ukubonisa ukuthi uzimisele ngaye. Uma-ke makuthiwa ngiyamnika leso sikhathi ngabe isikhathi esingani? Uyena ozosho. Ngithanda. Uyena ozazi ukuthi uzokwazi ukugwinya leli tshe emva kwesikhathi singakanani. Ngithanda mama. Nginikeza isikhathi esingakanani? Nginikeza isikhathi esingakanani ukuthi uhile? Ngimoshile wena. Ngimoshe kakhulu. Ngimoshile. Mengikunika nje leso sikhathi ngiyazi ngifele enhlizweni nginokusaba. Ongenze kona kuhlungu kakhulu. Isikhathi lethi sizonginika sona lesi. Angeke ngize ngikwazi ukubonana nawe. Fake nje lokho engqondweni yakho. Fake ekhanda. Angeke size sikwazi ukuthandana mina nawe.
Yeah. Uyaqinisa? Angeke sis. Shuthi Ayi uyazini. Mangilonge kuncenga mhlambe kuba ngathi umuntu omuhle. Engilonge kuncenga mina. Khathele ngizamile phambi kwakho ubona nawe. Longe kuncenga. Isikhathi asifuna mhlambe ngiyobe nami angazi ngempela. Kodwa ke ngoba nithi niyaqinisa usisi uyakubeka caca ukuthi sophinda angimazi noma usho kanjalo ngoba nakho ukwatile noma nje akakapholi kahle mhlambe misepholile ubuya shintsha angiyazi. Hayi Ngiyacela ukuthi sivele sibambe la because kubuye ngazuthi ayisekho inqubekela phambili ngesimanga sokuthi akavumi. Hayi masephole kahle mhlambe bezingazama uzothatha inamba yami masephole kahle sekuphelile lokudelela lokudelela phela kungidelela lokho akwenza uyangidelela ngempela. Uzoyithatha inamba yakhe? Kodwa sisingemsaba lona. Sengayithatha nje. Njobe ethi ngiyamdelela uyena owangidelela kuqala. Ukuthi achithe nesangoma. Singifake intwala. Ngiyacela kodwa uyithathe inamba. Masubuhle. Mengiyithatha kumele afake imali akhokhe imali. Le ebestekile ngilungisa ngenxa ukuthi walala nesangoma yini. Manike mangiyikhokha ke leyo mali sesikhuluma ke mangiyikhokha leyo mali. Kushuthi phela kusobekisa ukuphoqa ukuthi sibuyelane. Cha. Hawu. Ngizobona. Ehembu. Hawu. Kanti imali buyiselani ke? Buyisela ukuthi ngikhavarishe le mali yami ngoba uwena waqala inkinga wajola nesangoma. Uyangizwa? Wajola nesangoma, isangoma sangiloya, sangifaka izintwana. Ngakhipha imali yami mina nomndeni wami, ngahamba ngayo lapha njengoba ngi-right manje. Hayiyo. Siyangiqola phela manje. Hayi Ngizobe sengibona ukuthi siyabuyelana noma sibuyelana. Hawu siyangiqola ke manje. Sisho ukuthi singamane sihlale nje kanje. Hayi akukwazi. Phela uma uthatha le mali inemigomo nemibandela. Angithi nawe nemigomo yakho nami ngineyami Kodwa uyafuna ukubuyelana naye ngisho? Kakhulu. Awuwenzeke lo mzamo lo awucelayo. Hayi ngiyethembisa ngizozama. Okay, so kusuka lapho kuwena ezobusunyusa amasobiso ke uzama ngendlela zonke njengensizwa ukuthi niphinde nibe right. Hayi. Yabathembisa ngisho. Hayi ngisho sonke isimbala bayazi. So ngenze noma yini ukubuyelana naye. Any cost. Mbuka lapha ekhaya kuyacaca ngazi ukuthi sizolibamba la okwamanje niyizwele nani ukuthi kuhambe kanjani asikakabi neshow ukuthi bazokhona yini ukubuyelana kodwa ke kuyathembisa ngesimanga sokuthi uthi ubhuti angenza noma yini ukubuyelana and usisi uyachaza njengoba nje ukuthi yini ayidingayo uzobe seqala ucabanga lapho ke mengabe enza ngendlela amcela ngakhona ukuthi bayabuyelana yini kodwa ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye.